Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela futhi abazalwane, ngibingelele ubaba, ngibingelele umama insizwa, ngibingelele uSunday School, pathohlelo, cameraman, ngigama elihle lomsindisi wethu uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu bazalwane. Siyambonga nangemvuselelo esibe nayo eSoweto. Kube mnandi kakhulu sihlangene ndawonye singama branch ehlukene, kodwa futhi kubukeka sengazuthi siyinto eyodwa, sihlangene simunye. Sengathi kungaqhubeka ngaleyo ndlela, sihlale nobunye, abantu babone amandla kaNkulunkulu, uNkulunkulu ehlanganisa abantu bakhe ngendlela emangalisayo. Kuyamangalisa ukubona abantu abaningi ngalolu hlobo emvuselelweni bephuma eindaweni ezahlukahlukene, amabandla ahlukahlukene, abaholi abahlukahlukene. Kuningi esingakubala okwenzekile eSoweto. Ngiyakholwa ke futhi ukuthi uNkulunkulu kunomsebenzi omkhulu awenzile nasazowenza ngaleyo mvuselelo. Siqhubeke nje bazalwane, sikhuleke ukuthi uNkulunkulu enze umsebenzi eyintweni zonke ezenzakalayo kudunyiswe igama likaNkulunkulu. Sizovula namhlanje izwi lenkosi encwadini kaIsaya isahluko 41. Sizofunda uverse 14 noverse 15 kuphela. Isaiah 41 uverse 14 no15. Isihloko sakhona laphana kuthiwa umkhululi kaIsrayeli. Umkhululi kaIsrayeli. Isaiah 41 verse 14 noverse 15. Isihloko sakhona ke sithi ungesabi uJehova uyakusiza.
ungesabi uJehova uyakukusiza. Isihloko ke sinaso namhlanje esizokhulumeka laphezu kwaso ukuthi ungesabi uJehova uyakukusiza. Singakaqhubeki ke ngizocela ukuthi sivale amen. Baba wethu osezulwini, uthe izwi lakho limi njalo kuze kwephakade. Uthena Nkosi umhlaba uzodlula nezulu lizodlula, kodwa akuyidlula nasicashana samagama noma sizwi lakho. Nkosi, awukhulumanga okungakwenzeka. uNkulunkulu othengcwele, siyacela ukuthi ulehlise izwi lakho, ngoba Nkosi Jesu linguwe futhi wena ungumlilo oqotholayo. Ngiqalekisa ke yonke imimoya yamadimoni emkhathini ekwake kwenzeka izama ukubamba le mimoya umkhuleko noma impendulo yomkhuleko kaDaniel. uNkulunkulu othengcwele, ngiyakhuleka egameni leNkosi yethu Jesu Kristu ukuthi lehle izwi lakho lize likwenze konke oluthume ukuthi likwenze namhlanje. Ngiyakhuleka uNkulunkulu othonamandla ukuthi ulibiyele ngomlilo likhulume Nkosi kusukela kimi nakubo bonke abalizwayo Nkosi, liwenze umsebenzi. Ngezwi lakho ke Nkosi udalile kwathi obe kungekho kwabakhona. Nkosi yamakhosi, ngiyacela ke nakulesi sikhathi ukuthi udale ezimpilweni zethu ukuphila okungaphakade. Silizwe izwi lakho Nkosi, maqede sibe izindaba ezintsha. Ngiyacela ke Nkosi yamakhosi uqalekise ngisho nobuthongo, uqalekise somandla siyalusiyalo ezinhlizweni zethu nasengqondweni zethu, kungabikho Nkosi ukucabanga izinkinga nezinto zangaphandle, kodwa Nkosi senze ukuthi sifocuse ezwini lakho. Ngoba Nkosi yamakhosi, uma silizwa izwi lakho kumele singazenzi likhona inhliziyo zethu, ukuze Nkosi yamakhosi sigcine silondoloze. Ngoba Nkosi, kungenxa ukuthi uAdam noEva bengagcinanga izwi lakho, lokho Nkosi kwabalethela ukufa. Nathi ke Nkosi, uma singalizwa izwi lakho, lokho Nkosi kuyakusilethela ukufa kwakungaphakade. Siyakhuleka ke Nkosi yamakhosi ukuthi usivule izindlebe zikamoya, usivule ingqondo Nkosi ukuthi siqonde izwi lakho. Njengalokho Nkosi abafundi bakho wabavula ingqondo ukuthi Nkosi baqonde imbhalo. Sisize ke Nkosi ukuthi siqonde imbhalo njengalokho wena uthanda. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Isaiah 41 verse 14 no 15 kuthiwa, ungesabi wena mpethu Jakobe, nani bantu bakwa-Israyeli, mina ngiyakukusiza, usho uJehova umhlengi wakho, ungongcwele ka-Israyeli. 15 Bheka, ngiyakukwenza ukuba ube yisibhulo esisha esibukhali esinamazinyo. Uyakubhula izintaba uzicolisise, wenze amagquma abe ngamakhoba. Ungesabi wena mpethu Jakobe, nani bantu bakwa-Israyeli, mina ngiyakukusiza, usho uJehova umhlengi wakho, ungongcwele ka-Israyeli. 15 Bheka, ngiyakukwenza ukuba ube yisibhulo esisha esibukhali esinamazinyo. Uyakubhula izintaba uzicolisise, wenze amagquma abe ngamakhoba. Inkosi ibusise ukufunda kwezwi layo. uJesu Kristu uyinkosi. Sithena ke isihloko sethu, ungesabi uJehova uyakukusiza. Ungesabi uJehova uyakukusiza, ukuthi mana isibili. Makuthiwa ke ungesabi, akuvele nje umuntu asukele umuntu azotshela umuntu ukuthi ungesabi. Leli gama elithi ungesabi lisukela ekuthaneni kunesimo esenza lo muntu abhekene naso lesi simo abe novalo, abe nokwesaba.
and ke iBhayibheli lisitshela ukuthi ukwesaba kunesijeziso. Okuwukuthi ukwesaba kuyisono ngoba ngumyalo lo othi ungesabi. Kaningi thina abantu sikuthatha kancane lokho ukuthi makuthiwa ungesabi sikubuke nje kungazuthi kuyikusho nje ukuthi ungesabi, kodwa kungumyalo uyatshelwa la ukuthi yini ekumele uyenze. Sithola masisilithi ke izwi ukwesaba kunesijeziso nowesabayo akaphelele othandweni. Kusho ukuthi umuntu mayesaba kunenkinga ekhona emenza ukuthi angisabe noma emenza ukuthi esabe. Kodwa ke la kaningi uNkulunkulu uma ekhuluma nabantu bakhe ebatshela ukuthi ungisabe. Nabo Daniel bathuthumela mabemi phambi kobuso bukaNkulunkulu bebona inkazimulo kaNkulunkulu besaba. Nabo Johane bemile phambi kwaNkulunkulu bebona inkazimulo kaNkulunkulu besaba. Lokho kwesaba bekufanele kube khona ngoba ithi inkosi uJesu mesabeni lo namandla ukuthi athi esebulele abe namandla ukuthi afake umuntu esihlogweni. Kodwa ningabesabi laba bantu abanamandla okubhubhisa babulale kodwa umphefumulo bengeke bakwazi ukubhubhisa ngoba umphefumulo wenzeka uNkulunkulu ngesikhathi ephefumulela amakhala kaAdam, ngoba umphefumulo kuyinto ephume kuNkulunkulu yongena enyameni. So lokho ke akufi ngoba kuphume kuNkulunkulu, uNkulunkulu akafi. Ukufa ke kuNkulunkulu kusho ukungabi naye, ukungabi sebukhoneni bakhe. Kusho ukuthi ngenxa lokho umzimba njengoba wenziwe ngenhlabathi uyabhubha, uyafa, kodwa umphefumulo udinga ukuthi ubuyele kuNkulunkulu. Uma ungakwazanga ukubuyela kuNkulunkulu uyalahlwa, kodwa kulahleni kwawo kusho ukuthi ufile ungafile. Awufile ngesizathu sokuthi uyabuza ubuhlungu, kanti umuntu ofile umzimba wakhe awubuza ubuhlungu. Kanti futhi kusho ukuthi ufile kodwa futhi awufile. Ufile ngoba awukho kuNkulunkulu, awufile ngoba ubuhlungu uyabuzwa. Ukhona lo mzimba ofika ungene kuwona, lo mzimba uzohlala usha njalo. Kanjalo futhi uma uvikele ukuphileni kwakunaphakade uyaphila, awuzubuza ubuhlungu, awuzukuzwa ukulahlwa ngoba uvukele ekuphileni kwakunaphakade. Manje ke kuthiwa ungesabi bethu Jakobe. So manje sizwa la kukhuluma uNkulunkulu athi ungesabi, abesethi impethu, abesethi Jakobe. Hawu uJakobe kanti akusiyena umntwana kaNkulunkulu. Kuyenzeka yini uNkulunkulu azale impethu noma umntwana wakhe abe impethu? Uma sizwe inkosi uJesu ikhuluma ngesihloko, ithi lapha esihlokweni kunempethu engafi. Kodwa la sizwa kukhulunywa ngoJakobe, siyazi ke ukuthi impethu ihlala entweni ebolile. Impethu ila ihlala khona, yikho nasesihlokweni kunempethu ngoba kunokubola khona. Kodwa ezulwini asizwa kukhulunywa ngempethu. Kodwa la kukhulunywa ngoJakobe kuthiwa angesabi kodwa futhi ubizwa impethu. Le mpethu esesihlokweni ibekelwe ukujezisa abantu ngeindlela ezahlukahlukene lapha esihlokweni, nokukhombisa ukuthi lapho kukhona laba bantu abasesihlokweni kunokufa phakathi. Lokho makuthiwa Jakobe impethu kusivezela ukuthi umuntu noma angaba ungumntwana kaNkulunkulu mayesesemhlabeni usendaweni ephakathi nokufa, and naye usengcupheni yokuthi angafa, angabola, noma ke umzimba wakhe usazobola ugcwala izibungu. Okuwukuthi njengoba umzimba usuke ubola bese kuba nezibungu noma impethu, kusho ukuthi impethu kahle kahle isemzimbeni provided umoya kaNkulunkulu awukho kulomzimba. Umuntu nje ofile mayesebolile noma yini kuvuka impethu ongeke usho ukuthi ziqhamukile, zivezwe ukuthi lo mphefumulo ofakwe uNkulunkulu awusekho. So ke kusivezela lokho ukuthi uma ungumntwana kaNkulunkulu
usempini yokuthi ungazithola nawe usuvukwa izimpethu kwelikamoya. So kodwa manje futhi lokhu kuba impethu kwakho into enye yezinto ezokusiza ukuthi ume ukuthi hlala kuNkulunkulu ungesabi, ngoba isitha kaningi singena ngokwesaba. Kaningi uzothola ukuthi izono ongene kuzona ungene ngoba usuke nje wesaba, and lokwesaba kukhomba khona ukungakholwa. Bese lithi iBhayibheli akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. So ukwesaba kuyigate lezono eziningi, kuyigate lamadimoni, ngoba waqale umuntu wavumela ukwesaba kwenza ukuthi amadimoni amtshele ukuthi yabona ke njengoba kunje kuzoba ukuthi nokuthi nokuthi. Nangu uMamke wami kade fakaza la ukuthi uthe sekuzongena umkhosi kwavela ilampu into emtshela ukuthi unekhensa. So uqala kwakhe nje ukuaccepta ukuthi ilampu le nokuaccepta ukuthi ilampu le ichaza ikhensa kwenza ukuthi amadimoni aqale manje amtshela ukuthi kufanele uye esibhedlela. Akazi umtshela ukuthi yemkhulekweni, azomtshela ukuthi esibhedlela isheshe ilungiswe lenkinga yakho ingaze le khensa isabalala umzimba wonke. Okuwukuthi amadimoni aqala manje asusa ithemba lomntwana kaNkulunkulu, enza umntwana kaNkulunkulu ukuthi angabe esancika kuNkulunkulu, ancike emathembeni kwamanye. Kanti iBhayibheli isitshela ukuthi ungenciki kokwakho uqonda, kodwa uNkulunkulu methembe ngenhliziyo yakho yonke, unganciki kokwakho uqonda. Manje ngesikhathi uqala uncika kokwakho uqonda, uvumela ukwesaba, sesingenile njalo isitha. Wavumela ukungabaza, sesingenile njalo isitha. Isono sokuqala nje sangena ngokuthi inyoka ithi ngempela ushilo yini uNkulunkulu ukuthi ningadli kuleya muthi. Uyabona lapho ukuthi lesi statement sizofaka ukungabaza kuEva ukuthi ngempela kungabushilo noma mhlambe kuumcabango wami noma mhlambe uAdam wayengitshela lento wayeyiphuphela nje. Mhlambe uAdam akayishongo lento. Mhlambe nakuwena kungenzeka ukuthi khona into uNkulunkulu ayikhuluma kuwena. Safika isitha, waqala wangabaza manje. Ngempela mase kunje uNkulunkulu ngithumile. Ngempela mase kunje uNkulunkulu uzokwazi ukungiphilisa, sengiphelele umsebenzi kungasebenzi umuntu la ekhaya njengoba kade fakazi mamngwane. Ngempela sizokwazi yini ukuphila? Isimo masinjeni izinto zibheda kunjena sizokwazi yini ukuphila? Mhlawumbe ngcono ngiyozama kwamashonisa. Kanti iBhayibheli lithini? Imali ezalayo. Ungaboleka imali ezalayo. Kodwa ubuka isimo sakho bese ube nokwesaba, bese ke uqala uba impethu yangempela, kuphuma uNkulunkulu kuwena, ube nokubola kwelikamoya. Ngobani? Ngoba usuke nje uyesaba. And ukwesaba kunesijeziso. Singakuvumeli ukwesaba, singakuvumeli ukuthi singatshaziswa. Isitha kaningi into esifika ngayo yokuqala ukungabazisa umuntu. uAdam oqala safika ukuthi simngabazise uEva. uAdam wesibili okunguKristu Jesu inkosi yamakhosi safika nangokungabaza kuyena. Into yokuqala esayisho isithe enkosini uJesu sathi uma uyindodana kaNkulunkulu guqula lawa matshe ukuthi abe yisinkwa. Uyabona manje ukuthi kufanele inkosi zingabazi ukuthi ngempela mina ngiyindodana kaNkulunkulu. Andiyenzeka nakubantwana bakaNkulunkulu lokho. uSathane athi mayifika kumntwana kaNkulunkulu azothi uSathane wena unje wena unenkinga enjena wena ngumntwana kaNkulunkulu wena uyakholwa manje wena. Angithi uthandazile, wathandaza wazila nokudla wazi wangena na 40 days kodwa awuphendulwanga. Hayi wena ukholwa vele uyiyeka yonke lento. Ayisebenzi lento yokholwa. Uyasibona isimo obhekene naso ukuthi sinjani. Ayikho lento yakho. Sitha njalo kaningi sifika ngokungabaza. Yikho kaningi uNkulunkulu mayikhuluma nomuntu. Enye yezinto ayishoyo ukuthi ungesabi. Kodwa thina abantwana bakaNkulunkulu sikubukela kancane lekukusho. Noma lesi statement sisibukela phansi ukuthi we ungesabi bese siyakuvumela ukwesaba sibe novalo.
and kukhona abantu ngiyakholwa ukuthi khona basesikogwini kungena izono kubona ngenxa nje ukuthi baba novalo besaba. Abanye namhlanje bahlezi namadoda abangashadile nawo besaba nje ukuthi ngizohlala kanjani ngaphandle kwale ndoda, ngizodlani, ngizophila kanjani, ingane zami zizothini uma sengihlukana nalomuntu engihlezi naye. Lo muntu ufuna uNkulunkulu ngala kodwa futhi ufuna izinto zezwe ngala. Besithi inkosi uJesu lapha encwadini yesambulo umuyisivivi wena awubandi futhi awushisi izinto zezwe ukuzona ngala uyayithanda nezikaNkulunkulu futhi ukuzona ngalo uyazithanda futhi uzila ukudla wenza zonke izinto zasekholweni bese uthi nje kancane kwezasezweni bese uthi hayi uNkulunkulu uzo understand isimo sami. Uhlezi kulomkhipito, uhlezi kulento ohlezi kuyona, uyenza lento oyenzayo ngoba nakho uncenga ukuhlala. Mhlawumbe uyingane kini kwenziwa izinto ezingalungile bayakwenzisa lezi zinto ngoba nje uncenga ukuhlala, uncenge nje ukuthi ungashaywa, uncenge nje ukuthi bazothina abantu. Mangingasa contribute la ekhaya makwenzeka izinto bazothina abantu. Wena ubheke abantu ngala, ubheke uNkulunkulu ngala. Ngobani usaba abantu? Ithi inkosi ningabe saba abanamandla okubulala lo mzimba. Okuwukuthi noma ungabhekana nasiphi isimo, noma ungabhekana nayiphi inkinga, qaphela ukuthi wesaba bani. Uyedwa kumele umesabe, uNkulunkulu, hayi omunye umuntu. Ungesabi wena mpethu Jakobe. Lisho kanjalo izwi. Bese kuthiwa ke iphuzu lesibili, mina ngiyakukusiza. Kusho uNkulunkulu la ukuthi kulesimo obhekene naso mina ngizokusiza. Awucabange uDaniel kuthiwa sizokufaka nazi ingonyama uyazibona. Mhlambe naye wabuka lama channel kuma TV kuthiwa o National Geographic Channel angisakhuluma ukuthi kwakuthini. Kuthiwe hunted bani kunazo izihloko zakho. Mhlambe naye wayezazi ukuthi hey lezi ilwane lezi basisibhozomele. Awuphunyuki nakancane. Kwathiwa uzofakwa khona mayingathobela izinto ezishoyo. So kwabiza ukuthi akakhethe manje ukuthi uzokwesaba lo angamboni ngamehlo enyama noma esabe lo ambonayo ngamehlo enyama. Nakho lezi zinto ezimbili uyakubona lokho kunye akuboni, awumboni uNkulunkulu, unethemba. Kodwa futhi iBhayibheli lapha kulokhuza kuHebrew 11 verse 1 ukholwa ngokuqiniseka ngezinto ezingabonwayo. So uDaniel waqiniseka ukuthi noma ngingena la emphandini weingonyama ngizongena noNkulunkulu. As long as nginoNkulunkulu angikhathazeki noma ngiyafa noma angifi, engikwaziyo mina ukuthi nginoNkulunkulu ngizongena noNkulunkulu la, angesabi. Umlilo abangani bakhe abawusabanga. UDaniel akasabanga amabhubesi. Wayesaba nje uNkulunkulu kuphela. Sitshelwa la ukuthi ungesaba ukuthi sizobhekana nezimo ezisibiza ukuthi sesabe. Uma singene ebuntwini siphuma ekuthaneni sibe ngabantwana bakaNkulunkulu sizokwesaba. Kodwa uma sizohlala sibe noma yabuntwana sibe ngabantwana bakaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi, noma kungavelani ngeke sesabe. Sizohlala sazi ukuthi noma ngehlelwa yini la ngena khona ngizongena naye, ngoba uNkulunkulu la akathembisi ukuthi uzoyisusa inkinga. Uthi mina ngiyakusiza. Ukuthi uzomsiza kanjani akasho. Kusizwa umuntu ongakwazi ukuzisiza njengomntwana. Yabona umntwana omncane mayeze ayikho into akwazi ukuyisiza khona. Ngisho noma kuthiwa udinga ukuyikhulula, vele ayikhulule khona lapho nje. Mayelambile into ayenzayo uyakhala. Yona nje into akwaziyo ukuyenza nje ukuthi yena mayinenkinga noma uyagula kukhona la kubuhlungu khona, into ayaziyo yena iyodwa esixazulula empilweni yakhe ukukhala. Ngoba yini? Umntwana.
Uma singabantwana bakaNkulunkulu asiyikhathazi ngento eziningi. Siyazazi ukuthi ayikho into esingayenza ngaphandle kweNkosi uJesu. Ithi iNkosi uJesu ningenze lutho ngaphandle kwami. Kodwa ziningi thina izinto abantwana bakaNkulunkulu esiyasizama ukuthi sizenze ngaphandle kukaKristu. Sizenzele izinto sizithole sesingena ogibeleni likaSathane ngoba ungenile waqala wenza into awukhulekanga. Awucelanga enkosini. Mhlawumbe inkosi ikusizile kodwa ubonganga. Uvele nje ungene entweni kodwa ithi inkosi ningenze lutho ngaphandle kwami. Ayikho into esingayenza ngaphandle kweNkosi uJesu. Manje masizoqala izinto sizenze singene nayo inkosi uJesu simeme inkosi uJesu ezintweni zonke seyiqalayo sithi siyazenza, kungaba ibhizinisi, kungaba umsebenzi, kungaba yilokho nalokho. Mawuzazi nje ukuthi uzokwenza utho uqale nenkosi uJesu, lokho kuzokwenza ukuthi ungesabi. Ngake ngaginqeka nemoto sasiwu4 phakathi. Yathi maseginqekile saphuma sonke singenamyoki. Ngambuza uNkulunkulu ngoba sithandazile nje futhi bekuthandaza mina. Iginqeleke indaba ukuginqekile imoto. Wathi uNkulunkulu ukhuleke wathi ngicela ukuthi usilondoloze. Imoto yahlala ngokukhakha phansi yapheka amasondo abheka phezulu saphila sonke ngoba ngangicelile inkosi ukuthi sigcine isilondoloze. Angiyicelelanga imoto. Imoto yafa yaphela ngoba zange ngiyicelele. Ngacelela thina. Saphila sonke kuze namhlanje siyaphila sonke. Akekho nenkinga noba nomyotho ukuthi kwabanjani futhi saphuma sonke sayiphumela thina. Asikhishwa ngamuntu. Kodwa amasondo abheke phezulu imoto sayigcina ngalolu suku yaba right off. Ngobani? Ngoba sathi masiqala indlela sayiqala noNkulunkulu okuwukuthi makwenzeka inkinga siyakwazi ukubuyela kuyena sithi besibikile kuwena ukuthi kunje ngakho noma senzani uma sazi ukuthi siyayibikela inkosi asesabi. Kodwa uma uzoyiqalela izinto ululu ukuthi wesabi. Yabona ingane ke ayiziyeli la ithanda khona. Ingane encane njalo iyaphathwa. Yinengane encane ngifike nayo la ayibanga nayo decision ebengayisho ukuthi hey mina ngiye enkonzweni namhlanje. Ngobani? Ingane. Kodwa umuntu omdala nangumamngwane kade efakaza la awukwazi ukumthatha ngobani? Mdala akayona ingane noma akasiyena umntwana. Ngakho sidinga umoya wobuntwana ukuthi masiphethwe ngumzali singesabi. Ingane encane phonsa phezulu uyithi ngoba isesandleni sikamzali ayesabi. Pho wena wesaba. Bese iphuzu lesithathu lithi ke umhlengi wakho ungongcwele. Ungumoya okusho ukuthi kufanele wena nami sibe kumoya. Umhlengi wakho ungumoya. Umhlengi wakho lo ungongcwele kaIsrael futhi ungumoya. Okuwukuthi uma ungumntwana kaNkulunkulu ufuna ukuba nesiqiniseko endleleni yakho ukuthi wena uhlengwa ngubani. Kufanele uhambe ngomoya ngoba umhlengi wakho ungumoya. Ngeke uhambe ngenyama bese ulindele ukuthi lo mhlengi ongumoya azokuhlenga yena. Ngeke futhi uhambe ngomoya bese ucabanga ukuthi wena uzohlengwa inyama. Cha, kufanele uhambisane. Wena mangabe ufuna ukuthi abe ngumhlengi wakho lo ongumoya akuhlenge ngisho nangaye umoya wakho ongcwele, kumele wena nami sihambe ngomoya ngoba umhlengi wethu ungumoya. Mangaba kungekho umoya unelungelo lonke lokwesaba ngoba vele awukho enkosini, awukho kuNkulunkulu. Kodwa mawusenkosini ukuNkulunkulu usabani? Usabani ukulo odale izulu nomhlaba? Usaba isilwane? Angithi sidalwe uyena. Usaba imoto? Angithi sidalwe uyena. Usaba igebengu? Angithi sidalwe uyena. Yini kahle kahle ongayisaba? Usaba isibhamu? Angithi isibhamu senziwe ngalezi zinto lezi ezidalwe uNkulunkulu. Usaba ibhomu? Usaba abathakathi? Ngempela usabani? Uhamba noNkulunkulu. Kusho ukuthi uyangabaza ukuthi uhamba noNkulunkulu usabe nje. Mhlawumbe ukho ngcwele uzusabe nje.
ngoba vele kufanele ube ngcwele ngoba vele umhlengi wakho ungongcwele kaIsrayeli. Ngamanye amazwi ungongcwele wabangcwele bakhe abakhethileyo ngoba uIsrayeli ungokhethiweyo. Sidlulele ephuzwini lika 4. Uthi ke ngiyakukwenza ukuba ube isibhulo esisha. Ngiyakukwenza ukuba ube isibhulo esisha. Lana ke kukhulunywa ngesibhulo abathi mabesichaza kuba ngazi ukuthi kufakwa ikwenziwa iplangwe ngandlela thize bese kufakwa insimbi ethize ukuze mase kuvunwa kukwazi ukuphuma kahle amakhoba. Mina ke ngizochaza engikwaziyo ke ngikhule kukhona ngeshwa ke abancane abawazi amabele phecelezi sorghum. Ngikhuleke kutshalwa amabele ekhaya nommbila. Mase kutshalwa amabele bekubuya nawo mase evunwa afakwe esakeni abhulwe futhi bekwenziwa induku ethize ekuyona ke kubhulwa ngayo lamabele. Mayebhulwa abhulelwa ukuthi kuphume amakhoba ngoba asithanda ukudla amakhoba. Sithanda ukudla amabele thina hayi amakhoba cha. So abebhulelwa lokho ke amabele ukuthi kutholakale amabele kusuke amakhoba. Inkinga uthi usuwatshalile amabele bese atholakale enamakhoba. Kanjalo nakubantwana bakaNkulunkulu uyababiza uNkulunkulu abantwana bakhe bese kutholakala amakhoba ebandleni kaNkulunkulu. Kanti uNkulunkulu akawafuna amakhoba. Bese akhetha abantu bakhe azobenza babe isibhulo. Yabona ke mangaba kwenziwa isibhulo thina sasebenzisa induku. Induku awuvele nje iqhamukisa induku. Uqala kube umuthi lapha esihlahleni. Umuntu olihlaza cwele. Manje awusebenziseki lo muthi njengalokhu nje umuthi kanjalo. Angeke ukwazi ukubhula ngawo lo muthi lo. Into ezokusiza ukuthi okokuqala uyawusika lo muthi usike le piece oyifunayo. Bese uthatha noma ibush knife noma bathi abanye ubushu noma umesothize noma yini uyaqala uyacoca wenza ini wenza le shape ofuna kuyiyona. Ngamanye amazwi uNkulunkulu mayesenza umuntu wakhe ukuthi abe isibhulo uyamsusa ekutheneni abe isihlahla. Yena uzibona right isihlahla enjalo kodwa uNkulunkulu ubona isihlahla lapha into angeke akwazi ukuyisebenzisa ayisebenzisele umsebenzi wakhe. And before ayisebenzisele umsebenzi wakhe udinga ukuyithoza lento le asuse zonke lezi zinto angayidingi asuse zonke lezi zinto ezizokwenza ukuthi lento le ingakwazi ukusebenziseka. Kunabazalwane abaningi abaseyihluphekweni namhlanje hayi ngoba uNkulunkulu engabathandi and ngoba bangabantu bayakhuleka bayathandaza ukuthi uNkulunkulu abakhiphe kule nkinga and uNkulunkulu ngeke abakhiphe kule nkinga bengakabi lento uNkulunkulu afuna ukuthi mababe yona. Uzokube nenkinga nje ukhuleke bafakaze ngapha nangapha bedlulele inkingeni zabo kanti bona badlule nje ngoba nakho sebefinyelele kulento uNkulunkulu akade ufuna babe yona ukuthi bakwazi ukubhula akwazi ukubhula ngabo. And la sizwe ukuthi lesi sibhulo uthi mawusuyisibhulo izintaba zizobhuleka zisifodobale phansi zihlale phansi intaba ngobani ngoba sekwenziwe isibhulo. Uthi kuNkulunkulu bheka ngiyakukwenza ukuba ube isibhulo bese kuthiwa ke isibhulo esisha. Yabona ke mangaba sisesisha kusho ukuthi sisanda kuphuma lapha esihlahleni. Sisanda kususwa lapha esihlahleni lesi sibhulo esisha. Yabona ke ukwenza into entsha isuselwa entweni ekhona endala. Kusho ukuthi kunento ebe uhlobo oluthize. Bese lento ukuze beyintsha kuqalwa kwenziwe into ethize. Ake ngilinganise. Uyahamba uye lapha esitolo. Ufika uyothenga imoto. Bese uthi wena le moto intsha, tsha. Kodwa
elaqala lapha latholwa lapha laba khona kusekela umhlaba lishanga lelitshe. Yikho uSolomon ethi ayikho into enje emhlabeni konke kokuvesane kukho leli litshe lalikhona lapha lathathwa lelitshe la ufakwe emlilweni. Ake sibheke lapha uMalaki sisakhuluma ngalelitshe. uMalaki 3 siqale ku-verse 1 to 3. Lithi izwi ke, bhekani ngiyathuma isithunywa sami siyakulungisa indlela phambi kwami. Inkosi eniyifunayo iyakufika ngokuzumayo ethempelini layo. Ifika kuphi? Ethempelini layo. Ngicela sikubambe lokho. Nesithunywa sesivumelwano enithokoza ngaso. Bheka siyeza usho uJehova Sebawothi. Ngubani ongathwala usuku lokufika kwaso? Ngubani oyakuma ekubonakaleni kwaso na? Ngokuba sinjengomlilo ocwengisisayo nensipho yomhlanzi. Siyakuhlanza sicwengisisa, sihlanza isiliva, sihlambulule amadodana kaLevi, siwahluze njengegolide nesiliva, aze anikele ngeminikelo kuJehova ngokulunga. Kuthwala inkosi eniyifunayo yakufika ngokuzumayo ethempelini layo. Iyakufika ngokuzumayo ethempelini layo, kodwa inkosi uJesu sithola ukuthi mayifika yafikela kuphi? Esibayeni. Ayifikelanga ethempelini layo. Kodwa futhi yafika ethempelini layo ngoba yaqala yafika kuMariya, ngoba imizimba yethu iyithempeli likaMoya Ongcwele. So yafika ke ethempelini layo ngokuzumayo. Mayifika ethempelini layo kuthiwa ke ngokuba sinjengomlilo wocwengisisayo nensipho yomhlanzi. Ngumlilo, sinjengomlilo lesi sithunywa. Umlilo wocwengisisayo. Uyabona ke igolide noma insimbi lesiyibonayo kusukela phansi kuseyitshe elithize bese ngaphandle kokuthi lelitshe leli qale liyofakwa emlilweni. Ngeke uzuyithole le moto othula itshe. Maselingenile emlilweni kwashintsha kwaba insimbi, kwaba isiliva. Mase ngaba sekuyisiliva ke lelo elithize. Mase yokwakhiwa le moto iphinde yofakwa emlilweni futhi oshisayo. Ishisiswe ukuze kube yilento ekufanele lo muntu azoyidinga isebenzise ibe yiyona. Ngesikhathi ifakwa emlilweni kwenzela ukuthi iqine, ingahambi ifa la endleleni. Ingahambi inciki lapha endleleni, ingaphelele endleleni. Ubani ungathanda ukuhamba ngemoto ezomfela endleleni? NoNkulunkulu akathanda ukuthi ikhonze zakhe zihambe zimwele endleleni. Usiza wena uNkulunkulu mangabe uhlangana nezinhlupheko. uNkulunkulu ukwenza wena ukuthi ube isibhulo esisha. Yabona imoto maseyindala ihamba ilimala njalo njengoba isindala. Kodwa wena uNkulunkulu ufuna ukuthi akwenze isibhulo esinjani? Esisha. Hayi esidala. Ukuthi uzothi mayesekubona ukuthi hayi khona lesi sibhulo sami sesiqala ukuba kudala, sidala, aqale phansi. Uqale phansi ungene kwezinye inhlupheko futhi. Lokho sikubonile bafundini beNkosi uJesu. Behlangana leinhlupheko usuku nosuku. Hawu kuba sengiphendukile nje. Angani izolo kade ngishaya ngabe wakwesokufa. Namhlanje sengiyofa kwejele futhi. Kanti lesi sibhulo mina ngiba isibhulo ngipheleliswa nini? Cha, noma usuthi uphelele wena. Mayekubona ukuthi usuqala ukuba mdala, uzokwenza into ezokwenza uphinde ube musha futhi. Ngoba ufuna ukuthi akwenze ukuthi ube isibhulo esisha, azoyisebenzisa isihlale sisisha njalo. Bese ke athi esibukhali. Esibukhali esinamazinyo. Yabona mangaba into ibukhali kusho ukuthi leyo nto iloliwe. Elithi iBhayibheli ke
insimbi ilola enye insimbi. Uzokuhlangane nje nensimbi yenkinga. Inkinga nje uvela uthi mayibheka ukuthi hey angazi izoqala ngapi ngithi ngiyaxazulula ke lento. Uyabona ke lapho uyalolwa. Ukuze ube namazinyo abukhali. Azothi uNkulunkulu mangaba esebenza ngawe kwenzeke imali. Azothi uNkulunkulu mayesebenza ngawe esenza imisebenzi yamandla ngawe ungaphakama. Ungathi endleleni umguqukela uNkulunkulu. Angithi uNkulunkulu eqaleni wadala ingelosi wadala konke. uSathane wambeka waba lapha phezulu kusanguLucifer. Engalingwanga uLucifer kodwa ngenxa yokuthi wayelapha phezulu walingwa ukuthi ulapha phezulu. Waba nempakamo. Nawe ke lezi zinto uNkulunkulu azivumela azibhlungu kangaka. Ingoba esenzile ukuthi ungalingwa empakamo. Ungamfeli endleleni. Njengale moto entsha efakwe emlilweni eqale ukusukela ensimbini sithi thina intsha kanti itshela kudala le. Kodwa kwenziwe kwabakusha before kube kusha kuyodlula emlilweni. Before kusetshenziswe kuyodlula emlilweni. Before umuntu enze iphini noma enze into azoyisebenzisa ukubhula ngayo uzoqala asebenzise noma ummese noma yini ke einsimbi ebukhali ezongena kulento akhe le shape afuna ukuyakha eyakhela ukuthi ayisebenzise lento ukuze kuphume lento afuna ukuyenza. Ungamangali umhlanganiki. Yabona ke into entsha igugu kumnikazi wayo. Yabona mangaba umuntu ethenga imoto entsha uyajabula noma ethola umuzi omusha noma ngabe ukuthola umuzi bungemusha kodwa ngoba niyoqala ukuhlala kuwona musha kuyena. Lento iba igugu kuyena angaze abiza abantu ukuthi wozani sizothokoza kanye kanye. Ngoba lento iyintsha. Njengoba Mnyathi efakazile ukuthi lo 200 rand ngesikhathi ungakalahleki ube ngesilona igugu kuyena. Akazange abatshela abantu ukuthi hey ngino 200 rand mina. Akazange azosifakazela la ukuthi uno 200 rand. Cha. Kodwa walinele walahleka sobuya njengento entsha kuyena. Isiyamjabulisa lento. uNkulunkulu ufuna ukujabula ngawe. Ufike kuyena umusha, uyisidalwe esisha. Enisenziwe idalwe ezisha ezintsha nosuku. Lisho kanjalo izwi likaNkulunkulu lapha kwabaseKorinte besibili sahluko verse 16. Kuthiwa ngakho asidangali kodwa noma kubhubha umuntu wethu wangaphandle. Yabona masihlushwa uyahlukumezeka umuntu wangaphandle. Uyabhubha umuntu wangaphandle masihlukunyezwa. Ngisho uPaul washaya bambeka kwesokufa. Ngamanye amazwi bekubhujiswa umuntu wangaphandle bese kuthiwa ke owangaphakathi wenziwa musha imihla ngemihla. Umuntu wangaphakathi wenziwa musha imihla ngemihla. Enye izindlela uNkulunkulu ezoyisebenzisa ukuthi umuntu wangaphakathi kuwena abe amenze musha imihla ngemihla ukuthi uhlushwe. Akuke lo wangaphakathi ayidele indaba lo wangaphakathi. Ngesikhathi lo wangaphandle ukuze lo wangaphakathi akhule abe musha enziwe musha. Ngobani uNkulunkulu wenza wena Pethu Jakobe ukuthi ube isibhulu sakhe akusebenzise isibhulu esisha, isibhulu esibukhali, isibhulu esinamazinyo. Yabona makuthiwa sinamazinyo uma uzodla ukuze uphile udinga amazinyo ukuthi uhlafune lokhu kudla okudlayo ukuze kungene kuyodigesteka ngaphakathi emzimbeni ukuze ukwazi ukuphila. So uNkulunkulu ufuna ukuthi ke akwenze wena ube lesi sibhulu esinamazinyo ukuthi into ezodlula kuwena ilungisiswe. Njengabo Paul
kuze kuthi uPawule impahla ethintwe uyena noma umuntu othinta impahla yakhe aphiliswe naseyifeni. oPetru izithunzi zabo kuphila abantu eyifeni ngenxa yezithunzi zabo. Ngobani? Banalamazinyo ukuthi makhona ukudlula kubona, bekhona lokho kwenzakalayo, kube nokuphila. Angithi ngesikhathi udlela ukuthi uphile. So uNkulunkulu ukufaka lamazinyo ukwenza ukuthi ube nalamazinyo. Yabona ngesikhathi ukwenziwa isibhulo lesekhulunywa ngaso la esinamazinyo esibukhali, kufakwa ilolo, kufakwe ifile, kufakwe into ezokwenza ukuthi lento lena mayibe bukhali, bese namazinyo mayefakwa angazi noma kuba buhlungwini. Kodwa ngiyacabanga ukuthi kusetshenziswa nezando lapha, ngoba phela kuyisibhulo lesakho akusena umuntu uthi qo wenzelwani akanamathele lamazinyo ukuze kungathi makudlula lezi zinto kufanele zidlule khona bese eyaphuma lamazinyo, kufanele aqine. Yabona nje ngiyimila nje ngingaka ngiyamangala ukuthi amazinyo anamanithele kanjani emhlathini. Imhlathi ibonakala engesiyonto eqinile, kodwa anamathele ngandlela thize ukuthi lento anyamatheliswa yini kangaka nama understand. nguNkulunkulu owaziyo. Kanjalo ke nawe uNkulunkulu ukufaka amazinyo, ngesikhathi ukufaka lamazinyo wafakela ukuthi akangaphumi, akangabi ngamazinyo antengantengayo. Into entsha inenani elikhulu. Angithi wena wenza isibhulo esisha, lento entsha njengoba inenani elikhulu kwenza ukuthi umniniyo ngoba inenani elikhulu angayidedeli. Ayidedeleka akayidedeli. Manje uNkulunkulu ufuna ukuthi hlala uyigugu kuyena, uhlale unenani elikhulu kuyena, ahlale esazi ukuthi mangidinga ukusebenzisa usibanibani ngingamsebenzisa noma yinini nangasiphi isikhathi. Simbona lapha kuFilipi, lapha kuZenzo 7 uma ngaphosisi. Lapha yana uFilipi ubhizi uyashumayela wenza umsebenzi kaNkulunkulu, kanti nakho sekufika umthenwa lapha yana ufunda incwadi kaIsaya umthenwa kaUnderstand. Ngesikhathi eyifunda incwadi kaIsaya umthenwa, uNkulunkulu wamthatha ukuthi akashumayeze umthenwa. Wahamba specially ukuthi awushumayeze umthenwa. Ngisesendabeni kaMthenwa, umthenwa wayeqhamuka kuphi? eAfrika, eTopia. Kunabantu ke abahamba bethi ivangeli ngelabelungu, bethi uJesu ngowabelungu. Understand ukuthi bakuthathaphi lokho, ngoba kusukela ekuqaleni uIsrayeli kufika indlala lapha kuAbraham. Uya kuphi uAbraham? eGibhithe, eAfrika, bese kuthiwa la seYurophu ivangeli. Kodwa uAbraham indawo yokuqala esiyaziyo afikele kuyona ukusuka eMiddle East uya kuphi? eAfrika. Inzalo kaAbraham eya kuphi? eAfrika. Inkosi uJesu isithalelwa isiphambano ngumuntu oqhamuka kuphi? eAfrika. Alikakafika eYurophu ivangeli. Umthenwa alikakafika ivangeli eYurophu, ngoba sikuthola lapha kuchapter 7 ezenzweni, asikakafika kuchapter 10 endabeni kaLokhoza ka Thobani uniko sengikhohle igama lakhe manje. Sithola umthenwa ngumuntu oqhamuka eAfrika. uSolomon kufika kena umama noma eLokhoza inkosikazi yakuphi? eAfrika. Kahle noma usufunda ekuqaleni lapha kuGenesis 1 noma lapha kuGenesis uzothola mangabe ukukhulunywa ngendaba yeLokhoza yemfulo wakhona uzothola sothola eAfrika lapha. Bese ke uSathane badideka abantu athi ivangeli elabelungu. Kodwa ivangeli sithola liqale kaningi noma abantwana bakaNkulunkulu ngoba nenkosi uJesu iqale yeza la eAfrika before iye eEurope. Bese ke thina sesiyaphika ke inkosi sithi akuyona yethu, kodwa iqale la kuthina. Ingakafa esiphambanweni izalwa nje ize eAfrika. Isizohamba kulomhlaba esiphambanweni iqalwa isizobana umuntu wakuphi? eAfrika. So ke angiqondileke ukuthi ke asihambe ke sikhoma ngalokho no. Ngizama ukuvezela kakhulu ngoba lento izophuma ku YouTube. Labantu abathi ivangeli ngelabelungu thina sikhonza uNkulunkulu wabelungu. Kodwa lo uNkulunkulu wabelungu ke mabesho kanjalo kodwa khona uyayithanda iAfrika.
ngoba kaningi ifika la eAfrika uqobo lwakhe ifika ngeenyawo zakhe. Isekuthaneni ke into entsha inenani elikhulu. Bese ke ngiza ephuzwini elilandelayo. Umuthi owenziwa into entsha uyaxhozwa bese ngingaveza ke lokho. Uma sibheka lapha kwabaseKorinte besibili sahluko 6 verse 4 kuya ku10 sibheka ukuthi uxhozwa kanjani. Ngikhuluma lapho mina ngabo Paul. Abantu abaxhozwa. 2 Corinthians chapter 6 siqale lapha ku verse 4. Noma siqale ku verse 3. Asibekele umuntu nasinye isikhubekiso nangokukodwa funa inkonzo yethu isolwe. Verse 4. Kepha kukho konke sizibonakalisa njengezikhonzi zikaNkulunkulu ekubekezeleni okukhulu. Umntwana kaNkulunkulu ke lo ubekezela njengoba kunezinto eziyinkinga ezikuhluphayo. Awuvela ubekezele nje kungonakile. Kusho ukuthi laba abafundi oPaul babebekezela inkinga zazikhona impilo yabo yengemnandi ngokwenyama. Kuthiwa ke ekubekezeleni okukhulu naso sizini nasekusweleni nasekubandezekeleni nasekushayweni nasekuboshweni naseziyaluyalwini. Ubani okuwashayo la kulabantu abadala la asinabo la ekhaya oshayayo. Uthi umdala nje kufika abantu bazokushaya. Balo ngelapha kamse salo seke washaya. Noma sekwaboshwa ngevangeli, angikhulumi ngengane. Waboshwa nje ngevangeli. Ngikhuluma ngeinhlupheko mina lezo okukhala ngazo mina akusikhathalele uzama ukuziqhathanisa nalezi. Ukuthi wena usuku washaya yini? Usuku waboshwa yini ngenxa yevangeli? Uthi ke nasekushwayweni nasekuboshweni naseziyaluyalwini nasekukhandlekeni nasekuqwasheni nasekuzileni ukudla nangenhlanzeko nangokwazi nangokubekezela nangobunene nangomoya ongcwele nangothando olungazenzisi nangezwi leqiniso namandla kaNkulunkulu nangezikhali zokulunga zesokunene nezesokhohlo ngodumo nangehlazo ngokuhletshwa nangokutuswa njengabakhohlisi kanti singabeqiniso njengabangaziwayo kanti saziwa kakhulu njengabafayo kanti bheka siyaphila njengabalaywayo kanti asibulawa njengabalaywayo kanti asibulawa njengabadabukileyo kepha siyathokoza njalo njengabampofu kepha sicebisa abaningi njengabangenalutho kanti sinakho konke. Mntwana kaNkulunkulu ke lona omunye abonakala engenalutho ozazi umntwana kaNkulunkulu ukuthi ungabonakala ungenalutho noma uzibona ungenalutho wena kodwa yazi ukuthi kuNkulunkulu unakho konke. So lezi inkinga obhekene nazo akuzozibuka la ezweni likaNkulunkulu ubheka ukuthi uma uziqhathanisa lezi inkinga obhekene nazo ziyalingana yini ziyafinyelela yini kulezi lezo esizifulela. Hayi ngoba kuthiwa ngokufika kwenkosi ethempelini la sithola ukuthi kuyafana njengomlilo ocwengisa isigolide. Kusho ngokufika kwenkosi uJesu kuwe njengethempeli la izofana inkosi uJesu njengomlilo omcwengisisa igolide nesiliva. Kusuka lokho okungcola ukuze leli golide lime liqine lithi qongo noma libhekana nani kodwa lihlale liqinile. Ngobani lidlule emlilweni. Kuthiwa ke kufana nensipho yomhlanzi. Ngiyacabanga ukuthi insipho yomhlanzi njengoba isusa ukungcola kunezinto ezibhlungu engathi mazingena emehlweni akho noma zingena kuphi ezingaba inkinga zibe buhlungu kodwa manje ngoba sekufikile inkosi yamakhosi isifike ethempelini layo kuwena
kufanele ifike njengomhlanzi icwengisise ile uphuma igolide usuke ekutheni ngiyitshe bese uba igolide azokwazi ukuthi enze lento afuna ukuyenza ngoba uyena umdali wezulu nomhlaba kunalento afuna ukuyenza ngawe kodwa ngeke ayenze lento ungakabi wena ile shape ayifunayo. So ungacomplain mohlangana nenkinga. Yikho lithi iBhayibheli siyabonga. Sibonga ngisho nasezintweni zonke nasezimeni zonke esibhekana nazo. Sibonge kungemnandi. Sibongiswa yini? Sibonga ukuthi uNkulunkulu uyayazi into ayenzayo. Ngeke sifake entweni aziyo ukuthi izosilimaza. Ngeke avumele izilingo ezingaphezulu kwamandla ethu. So kulento avumile ukuthi singene kuyona uNkulunkulu uyazi ukuthi sizophuma siyigolide. Sizophuma silento afuna ukuba yona ngoba lithi iBhayibheli endlini enkulu noma endlini kaNkulunkulu akuzona izitsha zegolide nezesiliva kuphela kodwa khona nezobumba. Mhlambe mina ngisewubumba kuNkulunkulu usafuna ukungenza igolide angifake lapha emlilweni ngibe yilento noma lesi sitsha esisebenzisekayo kumniniso and mina nawe singabaka Kristu uJesu Kristu inkosi asithandayo. Siyabonga mina amandla wakho. Siyabonga ngezwi lakho elisiqinisayo. Siyabonga Nkosi ukuthi uzosiqinisa namhlanje. Usiqinisa Nkosi ngamazwi akho. Uphinde Nkosi usiqinise sikubone Nkosi empilweni zethu. Nabantu Nkosi bamangale mabebona izinkinga esihlangabezana nazo bazibuza ukuthi sihamba kanjani endleleni yakho. Kanti wena Nkosi nguwena osisizayo nosiqinisayo nosisekelayo. Asizenzi thina senziwa nguwe ngoba Nkosi uyasifaka emlilweni ukuze Nkosi sibe yilento ofuna ukuthi sibe yiyona. Sisize Nkosi ukuthi kusukela namhlanje singabe sisacomplain ngezinkinga esibhekana nazo. Singabe sisaziqhathanisa nabanye abantu ngoba hleze bona Nkosi labo bantu sebeyile shape kade uyifuna. Mhlawumbe abanye babo beqile bathi mabehlangana nezinkinga base besuka kuwe bezenzela izinto ngokwabo bethatha ama shortcut kanti ama shortcut akasizi aholele ekubhujisweni noma ngabe umuntu esenza izinto kungesiyona intando yakho noma ngaba Nkosi izinto lezo zibukeka zizinhle kumuntu noSathane eziveza kube ngathi kuyimpendulo kodwa sisize Nkosi ukuthi silindele kuwe uNkulunkulu othengcwele ngoba babusisiwe Nkosi abalindela kuwe Nkosi bafaniswa nentaba yaseSiyoni engenakuzanyazanyiswa abathemba kuwe uNkulunkulu othonamandla. Sisize Nkosi ukuthi senze isiqiniseko ukuthi leso naleso sibusiso sisibonayo kuyisibusiso ukuthi sivela kuwe akusiyo uSathane ezosifuza izinto zakhe ukuze sikhubeke endleleni yakho. Sisize ke Nkosi ukuthi singesabi singabe naluvalo. Siqine Nkosi sazi ukuthi wena uyasenza ukuthi sibe isivulo sakho esisha esibukhali nesinamazinyo. Sisize ke Nkosi ukuthi sivume ukuba yilesi sibhulo uNkulunkulu othengcwele sivume ukuthi sibe basha njalo usenze sibe basha njalo Nkosi ngokusilola ngendlela osilola ngayo. Sisize uNkulunkulu othonamandla ukuthi singadlubulundeli singabaleki Nkosi singasuki Nkosi yamakhosi ebukhoneni bakho noma Nkosi ngaba kunzima kangakanani kodwa Nkosi senze ukuthi sibekezele ngoba Nkosi esinye seyithelo zikamoya ongcwele ukuthi umuntu abekezele. Sisize ke uNkulunkulu othonamandla sibe ngabantu ababheka kade uNkulunkulu othonamandla singasheshi ukwenza izinto noma singabe ngabantu abanamawala kodwa uNkulunkulu othonamandla siqinisekise ukuthi konke sikwenzayo Nkosi kungokwentando yakho asikwenzi ngokwentando yenyama asikwenzi ngokwentando yomubi. uNkulunkulu othonamandla sisizeke nasenhlupheko nesibhekane nazo Nkosi
sifunde kuwe Nkosi, silalelisise izwi lakho, sizokhuluma kwakho Nkosi, sithokoze njalo njalo uNkulunkulu othunamandla, sithokoze noma izinto zingahambi kahle, sithokoze Nkosi izinto noma zihamba kahle, size sisho njengowesifazane Nkosi, ukuthi umntwana esefile, ukuthi makubuza ukuthi kunjani, sithi konke kuhamba kahle. Ngoba siyazi ukuthi wena unathi, ungumkhululi wethu nomsindisi wethu. Wena Nkosi yamakhosi uthe uyasibamba ngesandla sethu sokunene. Siyabonga Nkosi yamakhosi ukuthi wena ungumlondolozi wethu uNkulunkulu othunamandla. Nguwe Nkosi osigcinayo uNkulunkulu othunamandla. Ungumthunzi wethu, wenza ukuthi ilanga lingasishise emini nenyanga ebusuku. Siyabonga uNkulunkulu othunamandla ukuthi Nkosi yamakhosi wena olondoloza uIsrayeli awezeli futhi awulali. Uyaziqonda zonke izimo Nkosi esibhekana nazo. Uyasazi Nkosi yamakhosi nalapho sihluleka khona, uyazi uNkulunkulu othongcwele nalapho sikhala khona. Uthe Nkosi yamakhosi masenze njengalo sifazane Nkosi ongumfelokazi wafika njalo Nkosi yamakhosi ekhala kumahluleli ukuthi makamenzele ubulungiswa. Makuthi masihlangana nezinkinga Nkosi, size kuwe njalo Nkosi sizokhala ngekhathi zonke. Singaphela amandla ngoba wena Nkosi yamakhosi umuhle uNkulunkulu othongcwele. Uyazazi Nkosi idingo zethu singakaceli kuwe. Uyakwazi sikudinga singakaceli. Kodwa Nkosi as long as singakabi lento ofuna sibe yiyona, sisazohlupheka Nkosi. As long as Nkosi usafuna ukusebenzisa sihlale sibasha kuwe, uzohlala usilola njalo Nkosi. Uthena ke insimbi lola enye. Sisize ke Nkosi ukuthekulelweni kwethu, singadangali, singakhathali, singaphela amandla, singaziqhathanisi nabanye abantu. Wesemakhosi senze njengoAbrahama, silinde ngokubekezela Nkosi isethembiso sakho osethembise sona Nkosi, ngoba izethembiso zakho uthezwi lakho Nkosi zinguyebo futhi zingoamen. uNkulunkulu othunamandla sisizeke Nkosi ukuthi singanaki Nkosi izinto zezwe, singahambi Nkosi ngokwemnako yezwe, kodwa sibheke phezulu kuwe Nkosi ongumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Sibheke kuwe uNkulunkulu othunamandla, ngoba uma sibheka wena Nkosi ubuso bethu ubheka kuwe, uthene izwi lakho ubuso bethu abusoze bajaba. Sisize ke Nkosi yamakhosi ukuthi sigqolozele wena Nkosi yamakhosi, sibheke wena ezintweni zonke, naseyinhluphekweni Nkosi, nasekubandlezelweni, nasendlaleni Nkosi, nasekuhlushweni noma yini Nkosi esihlushwa ngayo. Sisize Nkosi ukuthi sibheke wena, sithembe wena. Indaba zethu Nkosi sizilethe kuwe uNkulunkulu othunamandla, nezinkinga zethu siyiphonse kuwe Nkosi, silahle kuwe, singazithwaleli thina Nkosi, ngoba wena uthe uyasithwalela Nkosi futhi uyasikhathelela. Sisize ke uNkulunkulu othunamandla, sibheke kuwe ngekhathi zonke. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.